Sanibonani. Silesihlahla. Niyaphila kodwa. Yabona Ayanda Ncwane. Khona ingoma yakhe aduma ngayo ethi imimoya ngemimoya. Wayena leya ngoma leyana akazizwanga ukuthi wayethini. Kodwa mina ngiyanitshela wayenikeza umlayezo. Ake nginitshele ukuthi wayenikeza muphi umlayezo. Yabona mayethi imimoya ngemimoya. Wayesitshela ukuthi akekho umuntu owafika emhlabeni enalo moya omngenile. Yabona mawufunda iBhayibheli lonke angeke umthole umfundisi. Angeke uyithole ibishop. Angeke umthole umdikoni. Angeke umthole ugosa. Angeke umthole ulokhuzana uarchbishop. Angeke umthole upastor. Angeke umthole umpostoli. Uzothola amapostoli ayishumi hayi umpostoli labapostoli abaphila namhlanje. Bonke labantu laba bazenzi bangenwe imimoya. Akekho umuntu wafika emhlabeni eyisangoma. Akekho umuntu wafika emhlabeni eyinyanga. Akekho umuntu wafika emhlabeni eyintswela boya noma ewumgulukudu noma ewumaligajo. Akekho umuntu wafika emhlabeni eyinkabi. Akekho umuntu wafika emhlabeni ewumthakathi. Akekho umuntu wafika emhlabeni eyigay, eyistabane sesilisa noma sesifazane. Akekho. Akekho umuntu wafika emhlabeni edelela ingane ihlongandlebe. Akekho umuntu wafika emhlabeni ewumahosha. Akekho umuntu owafika emhlabeni eyisifebe sendoda noma eyisifebe somfazi. Akekho noyedwa. Wonke umuntu mangabe efika emhlabeni ufika eyingane ezithobile. Yonke into yakhe mayefika emhlabeni ilalela umdali wayo. Awufike emhlabeni ukwazi ukukhuluma, ufundiswa umdali wakho ukukhuluma. Awufike emhlabeni ukwazi ukuhamba, ufundiswa umdali wakho ukuhamba. Awufike emhlabeni ukwazi ukukhala, ufundiswa umdali wakho ukukhala. Ukhala usesiswini. Yonke into uyifunda mawufika la. Ufika untekenteke ungakwazi ukubambelela, ungakwazi ukuhamba, ungakwazi ukukhuluma. Yonke into oyifunayo uyakhala kuphela. Uzubhlungu uyakhala. Usuyigakela uyakhala, usuyichamela uyakhala. Ufuna ukudla uyakhala. Konke wena ukwenza ngokukhala. Umdali wakho uye okhuluma nezitho zakho zomzimba ukuthi isikhathi sakhe sokuthi manje abambelele, akakhase manje, akacathuze manje, akakhahlele manje, yabonisa ukuthi usemanzi, useyichamela umchamo yamshisa, useyigakela amakaka yamshisa, akakhale manje. Yonke ngamanye amagama mawufika emhlabeni ufika uyini? Ufika uyimuslim. Ufika wena ungaphansi kwentando, uzithoba, uzehlisa ngaphansi kwentando kamdali wakho. Bese ke mangabe sowula emhlabeni sowungenwa yiyo yonke lemimoya lesengiyibalile. Akekho umuntu ofika emhlabeni uyinyanga ungenwa umoya ukuthi abe inyanga. Akekho umuntu emhlabeni ofike isangoma ungenwa umoya ukuthi abe isangoma. Akekho umuntu ofika emhlabeni ewumfundisi ungenwa umoya wobufundisi. Akekho umuntu ofika emhlabeni eyibishop ungenwa umoya wobubishop. Akekho umuntu ofika emhlabeni eyisifebe ungenwa umoya wobufebe. Akekho umuntu ofika emhlabeni ewumahosha ungenwa umoya ukuthi ahamba ayohosha. Akekho umuntu ofika emhlabeni engalaleli eyihlongandlebe mayetshela iqiniso noma elibona angalivumi ungenwa umoya wokuthini angalaleli. Ngisho nabaphethe emsebenzini akekho umuntu ofika emhlabeni eyimanager nani bese ehlukumeza abantu. Eyinduna ahlukumeza abantu, eyinkosi aqamba amanga ahlukumeza abantu, ewumongameli aqamba amanga ahlukumeza abantu, athembisa abantu into ezingekho, ewungqongqosha aqamba amanga afunde athembisa abantu into ezingekho. Akekho umuntu ofike njalo emhlabeni. Bonke labantu laba bangenwa yimimoya leyo Ayanda Ntanzi akhuluma ngayo. Ngisho namaSulumane impela uthi mangabe ukhula kube khona umoya okungenayo ukuthi uyaqhubeka yini nalobu Sulumane lobu ofike uyibo emhlabeni noma wena usuthatha eyakho indlela
yokuthi ube nabanye onkulunkulu ngaphandle kamdalo wakho, kodwa nje wonke umuntu lento le oyiyo wena mntwana wentombazane ongahloniphi, odelelayo, odayisa ngomzimba, ohamba ungabuye ekhaya, awuzenzanga. Nawe wena ophendukile waba uyintombazane, waphenduka waba isitabane, waba yilesbian, awuzenzanga, kunomoya okungenile. Nawe wena mfana noma wena bhuti noma wena baba ophendukile waba isitabane sendoda, awuzenzanga, kunomoya okungenile. Akekho umuntu ozalwe isitabane, akekho umuntu ozalwa elokuzana eyinkonkoni. Kunomoya okungenayo, wena ufika udlale ngawe. So ungalingi nje uzikhohlisa ukuthi wena wazalwa unjalo, akekho. Shilo ngathi siyehla manje, niyabona ngiphansi kwalesihlahla. Nani nine ningithukayo, ningibiza ngawo wonke amagama, nani nine ningisongelayo, nani nine ningizingelayo, ningifuna ama location, awuzalwanga unjalo, kunomoya okungenile. Ngithukeni ke ngigcinela nithanda khona, thukeni ke ngigcinela nithanda khona, ukuphuma kini, kodwa okusalayo ningizwile ningematshe. Ngiyabonga.